Africa my continent, Africa my home. Sila sisobuka la sikhona olwabuka inhlangu yafa. Into eyenzekile la inkosi yesizwe, inkosi iyakulesi isizwe. Isibizile biza Ayanda Msweli neteam yakhe ukuthi ke mfana ngoba unosakwazi ukugijima esho njalo ithi indoda ngoba usakwazi ukugijima ngicela ungigijimele uye lapha kwaKhoza mawufika kwaKhoza ubheke kahle isimo sakhona mawuzosibhekile isimo sakhona bese uyabuya uzongitshela njengenkosi bese ngivukuza umphakathi ukuthi umphakathi awusukume ubambe ngoba isimo sikababa uKhoza asikho kahle usephila ngokugula njalo uphila ngokugula uthola ukuthi ke ayikho into ekwazi ukuthi imsupport imali uphila ngemali yempesheni kodwa ayeneli kahle ngendlela abuya agule ngayo mase kumbambile kumbamba kumqinisa okudinga ukuthi thina si South Africa si Africa sihlangane ndawonye sibambe lo mshikashika sibonge kakhulu inkosi yesizwe mayazi ukuthi le njini le lo mfana lo wasekhunjaneni waseMatuba uma imkhomba imthuma imjuba ukuthi akenze lo msebenzi uzowenza simiseleke ukuthi sibambisane nenkosi yesizwe nesizwe sonke salapho obukwe nesizwe nje sase South Africa bese kuba ukuthi ke nomndeni wakwaKhoza nobaba uKhoza siyibambe lento nabashana bakhe sizoyibamba kwenza ukuthi alekeleleke ngayo yonke indlela akwazi ukuthi maye ufuna ukuya kwadokotela aye kwadokotela ema ifuna ukuphuza amaphilisi akwazi ukuthola ibreakfast ekseni akwazi ukudla emini athole ilunch athole nesapha ezinye zezinto ke wena umsebenzi esinikezwe wona esijutshwele wona ukuthi ke sizowenza la kwaKhoza asizukuhlala ke njengoba sesinikwe lo umsebenzi onzima awulula esicela nina njengesizwe sase South Africa sibambisane sophuma siyongqongqoza yonke iminyango kodwa lokhu sibe singakwenzi sodwa kuzobe kunosigwebo phambili bese kuba ubaba bese kuba ukuthi ke sibheke futhi nomalume osegoli umshana osegoli uhashela imhlophe naye sibonga ukuthi singabamba phi ndawonye ukuze impilo kamalume wabo impilo yenqalabutho yethu ikwazi ukuthi ibe hengcono kunalena ayiyona ilokho Africa ilokho South Africa esithunywe khona ukuthi ke sizokwenza umuntu useyibuza ukuthi umsweli ne-entertainment yes umsweli ne-entertainment umsweli ungena noma yikuphi mayisethunyiwe kuthiwa kenza umsebenzi uzowenza lo msebenzi igama lomuzi kwaba la ekhaya igama lomuzi yes igama lomuzi ngqo kwakho wakhe ubani oqamba leli gama lalomuzi laqana ubaba uthini ubaba uyakhipha uthi wakho wayisho njalo wathi phuma uyokwakho wakho ngazantu kwakho wakhe manako wena uyakhishwa lapha ekhaya ukhishwelani sekufanele uwe kwakho wakho uphuma kabi noma uphuma kahle cha mphumanga kabi uphume kahle ngathi uphume mina ngicela ubaba ukuthi cela ukuhluka ngoba ngasenganiwe sengibuyisa nezingane zami engithola ngaphandle entombini oh yes wayesethi kwakho wakhe kuba njalo ke emakhaya sazi kanjani baba sithathe sibeke usuphumile kwakho esikoleni asiqale lapha esikoleni singaqala esikoleni asiqale ngokuthi ubaba ubani igama likababa baba wakho Ujiyela lokutsizwa ukuthi utazukile kwakwenze njani wayitazuko angeke ngasigcibana ngakasala ya umama uzalwa umabani Saloma Mthetho Mamthetho uzalwa le kwaMthetho nibangaki lapha kubaba ngathi sibanga ngoba kumama so4 yes ubaba amantombazana kumama omncane amantombazana amabili abafana abathathu yes thina saba u4 kumama oh yes bawu5 ngapha kumama omncane ubaba wayekhalisithembu wayesenesithembu baba yeah mase wena ngwesingaki lapha kubaba wesithathu mina kwabaphilako mabe uhlanganisa bonke ke ayangizazi ukuthi sibanga ngikhuluma ifuthi kanini baningi kusho lokho kwabanye babedlula hayi okay mawusukhula uyangena esikoleni awungena esikoleni awusixoxele lapha ngiyangena esikoleni yeah esikoleni ngifundisa umama ngeenkukhu ngemali yenkukhu sifunda lapha emkhandlweni yes hayi ngiqhubeke nesikole kodwa ngixa kwezimbongolo ngaphandle kwangunkunzi embongolo
Imbongolo zenzani? Usimbongolo. Okufuya imbongolo la ekhaya. Baba uyifuya imbongolo. Ya. Ayi ngesikoleni ngethipha umuntu ethipha ubaba wayengafuyi. Wayisiselwe inkomo. Leyo nto yamphatha kabi mhlawumbe ezoyithatha beshaqa isibaya. Mina ngifundisa ukusekwa ngifundisa ukuboshelwa esenkabo kanti akuyise zakithi. Mana ubaba ubengenayo imfuyo. Cha. Wayisiselwa bakwaMajola mina ngizelusa nje khulaze la ekhaya ngitheza la ekhaya. Kanti zakwaMajola lapha ehlulweni kulapha kuyabonakala umoya. AbakwaMajola benzela ukuthi ke ubaba asenge lapha asengelingane. Asengelingane. Kodwa uma sebeyithatha kwababhlungu ngisho eyodwa. Ngaze ngawulusa mina komunye uMajola ngathola inkomo yami engayiqamba ngathi ukudla umhlaba kanti yimi enzokhudla umhlaba. Wawuyiqambelana nengokuthi ukudla umhlaba? Kuyigama lifika nami. Olifika nje engqondweni laningenamlando. Lingenamlando. Ngathi ukudla umhlaba nje yimi enzokhudla umhlaba. Mana ke angithi makusiselwa umuntu uzokusisela mayizala zizale mhlawumbe sethi ke akusale amankonyane ethathe lezi. Cha akukungenjalo qala. Bobo phela ulima usenga udliwa amasi kuphelele lapho. Engabe sayilanda umnikazi. Eyithatha. Ethathe zonke engasalutho. Ethathe zonke wayithatha kwasala lutho lapha ekhaya. Into yenza ukuthi ngize ngayiqaphela. Ngiyohlala emaplazini ngifuna umsebenzi emaplazini. Engaze ngathenga khona esiginci ngisebenzele esiginci ngihola 10 ngenyanga. Washiya kwasikole leso? Ngashiya kwani nje. Esikoleni mawushiya lapho ushiya kwa-standard bani? Ngangiphasela u-1 ngiphume ku-second akwasiwalutho. Ngangiphasela u-1. Mana ngiqedile ku-second. Ngibona futhi impilo yalapha kwa-1 uthi hayi iyasho induku. Mana-ke ugqokani lapha esikoleni niyaswenka? Aswenki lamabhruku edlilini. Lana marasi. Oh lelastic yayila. Ngapha ngemvalile rustic nje uyonke lo. Yes. Isikhindi. Isikhindi namayemba khona kuphela ukhakhe. Icathulo ayasiwa lo nto isicathulo. Uqala nini ufaka isicathulo? Qale sengithengela mina isicathulo. Wazi nje ukuthi isicathulo sisiyangenwa ngasingisebenzela. Futhi hayi nesicathulo ngaqala ngetheki. Waqala ngetheki. Kwenza lethambise ngokusifana. Isicathulo siqinile phela manje. Ngangazi ukuthi isicathulo kufanele siqoke ukwenza isiqoke sengaziqoka sengisekhona nami sembona ko Black Moss wabontanga yethu. Hawu. Uzasibona usulapha no Black Moss. Hawu. Wayekani ngijengele sami isicathulo namanje sekhona. Sisekhona. Wasithenga ngokuqala. Cha. Uyasazi isigwebo lesicathulo. Uhamba usilanda indaba enthambo sesiqhubeka nokukhuluma. Uzibona sesingaphi ekamelweni lengilala ko. Sesishekile nakho umbhishophi. Oqoqa umbhishophi. Suka. Uzosibona nje ngapha phansi la phansi kwenjini lokhu esichuma kukhigenge silapho ke. Awu suka. Sese sampunga ngesaba nje ukusishela. Azasigqoka. Usakhumbula ukuthi asengangumuphi unyaka? Ayangisawazi unyaka kodwa sayisidala. Ayisidala. Nezingane lezi ngakabi nazo. Insizwa lezi ngisala la ekhaya. Iyoqala inangaki nje. Intombazane endala. Intombazane endala. Abafana balako 18 19 bathatha abafana ba. Abasala umabili unkosikazi wami umdala. Oh. Yena umdala wankana uqala. Yes. Wala ngendla. Okay. Nasi lesicathulo sisa. Sidala ngangiqala ukusithenga ukuthi ndayiphothula oyihlala lapha. Sindala isangenisa ejekile. Isicathulo. Inkosi le. Hayi ngangiqala ukugqoka icathulo. Yenzani kanishutha lento nje kodwa kangela. Hey. Ubishop kodwa nathi ngathi sinensimbi. Asiqinile. Ampela ubishop na ubishop ubishop. Cha mana ke asambeke unayo ibhuti omdala. Ukhona ubhuti omdala.
ubhuti omdala nishena kangakanani naye hayi angimazi nami ngazalwe sekhona owazalwe sekhona lento eminyaka uyazi kahle iminyaka yethu usisi omdala kithi we-firstborn yes bese ubhuti lo ehe kodwa ungathi siyashiyana ngoba abanye babedlula yes bese kuzosamina-ke bese kuthiwa ngilamayena ngoba ngama ngaphila nami ngizokolani waye intombazane engelama naye ayingelami emhlane yalandela yangelama ngoba yiye ephilayo babeshona bashonile nje bonke sisele nawo leyo ntombazane elama mina kuphela manje nosisi umama kahle siwashona uyena phela omdala umama kahasha umama kahasha yes uyena omdala ekhaya wena ulandela bona mina ngilandela ubhuti elandele yena mina bese ngilandela umnethu nawe siwashona yes bese kuzoba yimi bese kuba le ntombazane ngelama ekhana kwabiyela le manake ubhuti omdala siyezwa kuyavela ukuthi wayeshaya isiginci ubhuti omdala wayeshaya isiginci kodwa engarekhodi kungamakhakho la endaweni ayiqomisela esha umjoliti uyasikhumbula isikhathi somjoliti nawe wawuseyibhungwane semncane kakhulu babeshaya lo mjoliti yini umjoliti mawuchazela ungakafiki lokhu koshukela ugqinelele angikwazi nami ukudlala umjoliti okay ufunda ngaso-ke lesi siginci sontsha hayi ma ingekho sitshontsha kodwa ngayiphenduli intambo ungayiphenduli ngoba isiginci sengasifunda kabili okay ngisihlali unumber 1 engapha ngenhla mase ngithenge sami ngase ngiphendule intambo ngiyibuyisa ngapha njengoba ngibamba nje mangibamba kanje ngisokola angazi nokuthi ukhuluma ngathi ubambani awuchazi cha angithi aba mawuzothi u1 ubeba ngapha ngibamba kanje manje engakhona ukudlala kahle ngikhululeke u1 yini kuthi u1 lesi sicula kancane alitha unumber 1 iface leli yiface nakhiyaliba ngapha ngaphezulu ayikhona khona ibhesi ibhesi le okay aliculisi alikushayisi kahle ngoba angithi isandla kufanele sime kanjena manje asiwazi manje kufanele qhwebe iface liqhwebe ngilibambe ngalomunwe la kanti la iyahambisana wazi wafunda ukuyishaya ungakwazi ukuthi uyiphendule ufunda ngayo funda ibheke phansi zingiphambanisa ngafunda ngaze ngakhanda ikani-ke manje likaphalifini igalane likaphalifini ngafaka-ke ngayibuyisela ngapha kulesi sandla sami ngakhona ukufunda kahle-ke ngesandla sami ngoba nje ungasinikeza nangumshana nje nakuye soma upside down awusibambe bakhombisa soba i-upside down ngithi mina isikuhla ubhuti kamalume wayesikudla umalume yinxele manje mina ngiyinxele hlala ube ngapha uhambe phezulu ibhesi singezansi ibhesi okufanele ube ngaphezulu manje ibuya ngezansi kulapha omunye umsebenzi lento uyenza wena uyikhandela wena manje ukuthi ihambisane nawe ngikhandela mina into ihambisane nami senzifunda kabili uqala wafunda nje lesi ukushaya nje sifunda ngikopa ngibamba kanje yes mase ngisiphendula ngisibuyisa esandleni sami double chop ngenza omunye umsebenzi uphezulu ngomunye umsebenzi sifunda kabili manje isandla lesi ngesigoqo sivuvuka lesedlula isupha ngesigoba kanje kuthi sime kanje sibambe sesejwayele ukubamba simi kanje manje sigoqa ngisiletha kanje hayi manako u12 zingaki intambo u12 ungenapho u12 kwigama lami futhi ngathi manje ngithenga ngaqondana nesiginci esisebenzisa 12 string sona lehlobo yes manje mabe sishuta bengibona ngishuta ngaso bathi ushaya intambo zu12 bantu angizazi namanje bagijima befunda wa12 beshaya u12 bethi ngishaya u12 bantu hayi ngishayela u6 mina phela kuhlukene ukubamba la ngoba ngaqala ngafunda ongeyami lento manje abakwazi ukudlala lo shoti
Leshona ngiyakudlala omunye. Abawazi owami nje. Awuphinde Ngoze ngivele nawe. ithini ingoma? Roza khale yona kuze lo ngiyamlendunga ngibahlala. Oh, yes sir. Africa my continent, Africa my home. Olo 12 nje wakwathi ukuthwala igama lakho lesikole Igama la. lami thola ngusiphi igama lami lesikole? Yes. Uthwala igama lami lokusizwa. Engangiqamba lona ngoba yimi engangeke ngimude ekhaya. Umndeni nje kaba bayimi ngimude. Onta ngathi bathi nguthwala. Bafishane bonke bangaka. Imi ngethwe ngimude ngafuze ekhaya komama kwamthetho. Kwase kuthiwa ngoluthe lukuthwala. Oh, ivele washini. Oluthe lukuthwalo. Yebo. Nolufishane lukuthwalo. Uthwalo kwase kuthiwa Seku o'clock. Uthwalo kwase kuthiwa nguthwalo ngoba ngimude. Njalo lento lapse. Ey angazi ke leke ngencane iwash ngoba sikhuluma ngewashi manje ukuthi izinto zonke seyiqonde ku12. Sayihlangana ku12 manje ngasemba u12. Wasu Ngoba ngimuthe kunabo bonke ekhaya. Nakubaba ungisala nje mfishane ngimuthe kunaye. Okay, mana inkunzi yembongolo. Yini uthi inkunzi yembongolo? Ngayiqamba ukuthi nginkunzi yembongolo bangangelusa imbongolo ekhaya into engasuthi into engalali phansi. Imbongolo engabekwa futhi ekhaya ubaba eyithene ethi siyahlupha amazi ayiboya kulini. Iziphingi ikhwela qabuka amatroki ijahumfa siphambili. Qabuka eboshelwe ngakho. Kuzembongolo ebekwa kubo kwakho. Kuzembongolo ebekwa kubo kuze ubaba wayengayibeki inkunzi zembongolo yayithena. Ngase ngiba inkunzi zembongolo ayibeke kubo kwakho yathena. Kuzembongolo ayibekwa kwakhoza oziyathena ngoba manje ziyahlupha vele funa ziyophinga iyokhwela ngishiboshelwe mase ifuna umfazi yona ifuna umema ivele iqashula iketanga ashula amaketanga ngiphikelele kumema lapha phambili wathi ubaba no lezi zinto vele siyithene zonke wayithena impela ingabikho nje inkunzi ndahani kufakwa ijahile ngabasazi kwase kuba yimi inkunzi yembongolo ayibekwa kweza kubo kwakho inkunzi yembongolo ayibekwa kweza kubo kwakho ngoba ayingabekwa imbongolo yenkunzi yembongolo la ikhanje ayingeke indaba ukuthi kunenkunzi yembongolo yayithena ma kufuna kwazimithisana zomithisana le nezemizi yabantu izokhwela emhlambi yodibana nezemhlambi yabantu la ekhaya yayingafuneki noma yayihlupha ikhona lento ekusuke oyimesithi niwayikhona ekuyiswe ekhaya umayitheni wayikhona hawu ekuyisuthi lena suke ikhala yenkunzi inkunzi le ethenwe yayikhala ekuyisuthi lutho imbongolo futhi ayilali phansi ayiquli imbongolo ayiqula isutha imayileli imiqondane nomuthi kanje ileleka mayibona imithule lokhu ithuthu ilele ijumekile ukuthi izolala phansi njengenkomo cha khohla mayilokhu isikusizumekile mayishaphaza nje mayilokhu ileleka iyaphupha njalo ithuntuta lokho ekuzwa kukwilo yes wow yazi wow iloko kuthiwa wow imbongolo yetshisi ifana nehashi imbongolo namazinyo ngenhla nangezansi angiyazi angize ngayinaka yazi ihashi namazinyo ngenhla nangethe okungetshisi kanti inkomo ngithi namazinyo ngaphansi kuphela ungathi ayinayo imbongolo amasinyanga ngizoke ngibheke hayi ungathi ayinawo ngathi ukuthi anze ngayiphetulula wayilusa kanjani into ongayinaki wayiphuzisini umuthi hayi no siyabonga baba yazi awusithi mhlambe umculo nomunye ungasawukhumbuli
kodwa ama-album akho engacishe bemangaki nje? Balokucula ngo-1970, ngisho 1971. Qala ukucula. Ngoba besenza i-album ibene ngonyaka. Yes. Senze hayi ngonyaka, hayi i-album ibene. After sasirekhodi side 1 no side 2. Okay. Side 1 and side 2 unyaka wonke. Ngoba i-album ubuzuyenze uyikhipha mawusuna 6 months. Mawusubala lezi ngoma 2, 4, 6, 8, 10, 12 ngoba beziba u-12 ku-LP. Yes. 6 years yonke. Wenze i-album eyi-1. Thina sibuya kuThandana. 6 years wenze i-album eyi-1. 2 hayi 6 months noma 6 years ngonyaka wenze i-album eyodwa. wenze Nakhuza i-27 single ngonyaka. Uside 1 no side 2. Yini 276? bekhiphe ingoma mhlawumbe ekhiphe 10 kulonyaka kuzophuma 2 unyaka ozaphuma 2 ekuyo le album unyaka ozaphuma 2 Base zu-12 bese ihlanganiswa bese ikhesha bese zenziwe ihlanganiswa zenziwe i-LP. Mase zu-12 lezi ngoma sezi-LP EP le seshiwo manje. Wena ukhiqiza ingoma eziwu-12 kodwa ngonyaka ulokhu nje belethe 2 kuze phela 6 years. Cha. I-6 years wenza kuphela iminyaka eyi-6 wenze i-album eyi-1. Ngonyaka wenza ingoma ezimbili. Kuphela unyaka uqalo lana uphinde wenze ingoma ezimbili. Kuphela zothi mase zu-12 bese ikhoshwa ke zenziwa i-LP. Mase zu-12. Hayi ukuthi ngenyanga, hayi ngonyaka. Kusatayiswa ama-7 single. Kusahamba lokho side 1 no side 2 kuthengiswa khona kuqala. Kusatayiswa khona. Ofulela makoti nje mina angazi ingoma ayiziningi angisazazi nokuyibiza. Sakhishela ku-album uSikhalemini Siswinduku Sikhalemini weSamson. Yes. Ngawenza after 6 years kwayikhani kuba i-album. Nakhona sengenza lo mngadi. Sengenza lo mngadi engangithengeli na uniform engishayisa isithombe ngigqokisa. Iluma le ntombi sengijulukile. Isakalani manje uqoka kanjani isaka? Isaka leli ekuthungela isaka. Cha ngangikhandela mina into jabulisa abantu estage mangena bengihleka bethi ngumahlakahlaka nebhluko lakhona lipheshe ngesakayo. Ngithola malini lapha ngesikhathi wenza wonke lo msebenzi? Hawu ngosasithi sayibulala solo 5 rand khona sengithola u10 rand. Hawu sasithi sayibulala imali. Nani ngiyabulala imali? Hawu solo uponda bahlanu kumashola nasapha shaya trip yonke ungalali la uhlala khona. Hamba ko-Swaziland, Malawi, Zimbabwe. 10 rand wena imali yakho. 10 rand manje? 10 rand. Ngisho ngawe wenza ama-shows amangaki uma kufika eGoli kubuyele eGoli ipay yakho 10 rand. Sithi siyayibulala. Anibulala. Ubani umeneja wakho ngalesikhathi? Yena umngadi? Kwakuyi Mafutha Enkukhu. Mafutha Enkukhu. Umngadi uye vele umngadi Mafutha Enkukhu. Usekhona Mafutha Enkukhu? Tafa. Saxabana nje sefe ngibuza ukuthi bethi angise yimi umuntu wakwathi mawatha senthi mina ngafica iSuper 10 kuye. Nabo bekhala ngokuthi akababhatala angaya mina emncobeni ngaqamba ingoma ngathi akavuke nemali yami. Ufuna imali yami mina akavuke nayo. Wena wafuna imali yakho noma engasekho emhlabeni? Wayidlelana imali yami ethenga imoto engigibeza imoto ethengela abafowabo izindlu lapha kwaMajo. What about mina ngangani imali? Engenyule ekhumbini ikhumbi yemali yami njalo.
engenyule ngiyogibela iMercedes yakhe ifake osofa inayiloni ngihlala umuntu uyangithanda yami ngigwaqotha uCondrick lapha njalo kanti uyangivala ngithi uyangithanda abantu bethu ongibeza imali yami Kwipolitiki injani ipolitiki? Uyayazi ipolitiki? Awuyazi ipolitiki? cha Awazi lutho ngalesikhathi. engayingeni nje leyo ngoba kwathi ma lento ngifice sisebese ngiseGoli ngikhumbula nje besithixa ngenduku iNC ngase nginezindwangu ezimbili ngibona iqembu leNC ngifaka la ngaphansi kweAnti emhlophe awi-ANC kumlele bomvu yankatha shutheke lapha engqini fake lemhlophe Indwangu yani baba? ingani kwakuyona nakhuza yakhona phela Hawu. inkatha ayisebenzisa indwangu ebomvu uma ufake emhlophe we-ANC yakhala Ngesikhathi kuliwa. maye bekubulona ngempela futhi hayi ukudlala Uma uzohamba endaweni ye-ANC ukhiphe le emhlophe. efakewa le bomvu izosebenza uma usehostela la besihlala khona phela Elapha ehostel afake bomvu. bomvu Mawuye lokishini emhlophe bazoklinya bazokushubhula la into yakho uhlalaphi ngaleso sikhathi? ngihlala eMrafu Kusemrafu. Kanti le ngoma oyisha uthi alibuye izwe lobaba lingabuyi ngesibhamu hayi nge-AK uthini isukaphi lo ngoma? isuke ekhanda ntalibuye izwe alifuna wathi lifunwa abanikazi alibuyiswe lo baba hayi ngomagazini alibuyiswe nje ngani ngibona indawo esihlala kuyo mina la abelungu lapha kade bakhe indawo yabo banamaplaza angakanani emunye thina inqwaba ndawonye awukwazi nje ukuyobhosha Mana-ke le ngoma uyiqopha ubuka la noma ubuka eGoli uyiqopha ubuka la ukuhlala ubuka laseGoli nala kuthi sihleli kabi lapha kodwa singabantu sodwa alibuyiswe lo baba angiyinhlangano awuhlangane nahlangano wena uyiculela nje iculela kodwa uyalibona leli ukuthi alibuye. nale kashe ngento safa saphela isizwe simnyama nokwakubulawa thina amaZulu la ngithi khona safa saphela isizwe simnyama lamula sheya Uyayiculela nje awuhlanganiseli ukuthi nepolitiki. Ipolitiki singena ngokuthi kuyabulawa ukuthi umuntu phela kufanele ngijoyine inkatha ngoba vele ngumuntu ngisendaweni yenkatha kube ngangihlalele eGoli nje ngathi ngimsi njengohasha mhlawumbe ngabe ngiyi-ANC uba kulandela impilo phela okulandela impilo. landelwa impilo Usebenzaphi ke ngalena komculo usebenzaphi lapha eGoli mawusuka la ufika usebenzaphi? eGoli angisebenzi lapha eGoli ngiqala ngize ngithola impela ukuyofaka esitudio umkhathi wangithola ngisebenza esitolo sikaVala Nzimande kuVala Nzimande Ngikhona ingoma ethi Vala Nzimande yayisho ihlatshelelwe Soul Brothers le angithi nayo yayirekhodwa uNzimande nangisesitolo kodwa ngithathwe ngokuthi ngihlala isiginci ngizovalelwa lapha la ngiyophushiswa amasaka empuphu njengoba khona ushukela la ushukela ukhona la esibayeni esikhulu ubushukela ngani ngikhumbula ingoma yakhe nje ngimbheka bethi asimbheke sinomabhota kanti ushokimi uthi akumvalele khona kwangovolwa eshokimi ngalamazini nami sengifikile nge-45 yamethofulela amakoti kuyanetha endlini ethi hayi esekhishwa wabuyisela eceleni sekuthiwa mina ngihambe ney'ntombi zesimanje manje yes yena isikhathi sakhe sokuthi uyarekhoda funa mina ngizombheka ngendlela encane ngiyasho kumvalele khona kanti ngizisho mina Sitshene ngophuzishukela ni ubudlelwane benu nisuka la emakhaya nihlangana eGoli noma nihlangana la emakhaya? Ngamfica eGoli. Umfica eGoli. Nishana ngeminyaka ecishe ibe ubemdala ube mdala. Ubemdala. Lo msebenzi ube ngaphezulu nje kobhuda. Okay. Bekhulile. Kodwa naficana esibayeni enkundleni. Ficana enkundleni.
manifica nenkundleni umthelela wakhe empilweni yakho uthi hayi awubanga muhle awubanga muhle awubanga muhle yini ngani nje shona nje washona lesithuto kuthi uyobhekwa ngasayile mina sengacasulwe le ngoma yakhe kade ngibhekisana nje kumvalele khona ngovalana ushokile mina senziwa ngoma about la bese mbheka naye sesiqedwe uculo bathi uyivumile mfana uthi uyazi ukuthi usho konke lamasilo ndawo kahle nini unebanga indaba kuvalana nekhona nesitolo cha anti uswele yami 45 le bengiyenza i2 single yes iyashaza ayifuni intombi zesimanje manje bafuna ngenazo beswazini yes ngiyodlala le ngoma ethi mangicabanga udala kuye kufika inyembezi uthangale zomo Aylina wami oh Aylina wami mabe msuduza befaka mina la ukuthi ngivalele khonini okwengovolwana oh bembuyisele emuva bese befaka wena kusuzobheka le ngoma le yengovolwana kanti ushokile manje kona kanipela ubudlelwane lapho bona phela njani wamsona kanti wena unayo inhliziyo empini cha ngingena inhliziyo empini mangibona into uMtiko ukuthi yandlelisa ntena unamaqhubu lo mfana usakabi ngesikini awangayi umncabeni wakhe abangiyanga yayingekho futhi imali antu wancotshwa la enkandla yayingekho imali wawungenayo imali yokusuka le egoli kanti abanihambisanga ngena ngithi ngisesibani sisodwa ngikhumbe basamisanga kwanje kwakuhamba intombi zesimanje manje kuphela noma about ikenge impeka kita naye anti mina ngase ngimele keqe sengene kulamantombazana kalomfana lo ubani lo wendebe luthingana sikhosana sesengikumajongosi mina yes sengene ngumajongosi manje anti ayingadlelani mafaka amajongosi ukuthingana sikhosana indebele nami ngapha yes kodwa kuyo unzimana yes kwintombi zesimanje manje ngapha kuphi uzishukela noma bhawodi nomthunzi okay ninjani nama-soul brothers niyahlangana niyahlukana niyabona nanzwana saswana impela saswana ngoba yiwo nje angithatha ngize ngasuka kangaka yibo bengithatha bengivulisa inkundla ngihamba nabo koSwazini ngitripha nabo ngenza konke nongasikakhe oh ama-soul brothers abambe empilweni yakho kakhulu uFembu lamazolo la Fembu abhulela amazolo bese beyakhokhela ke lo 5 rand bengikhokhela yibona abaqala banginezo ngithi yabulawa imali wo 15 rand hawu ingaka ama-soul brothers afika vela no 15 kade ume ngo10 usazi ukuthi u10 nje noma ungahlala 45 shows imali yakho nje 10 rand mawufika khona ukuthi into yangelanga uhlala 30 shows 10 rand pay yakho uzoyihola ngenyanga uzohola manje qeda lo trip okuyi trip nje manihambile mhlambe nizokwenza ama shows mhlambe amabili noma amathathu noma eyodwa 10 rand noma ungenza 40 shows 10 rand lento ucindezele kade ngaqala lento napha sababulala imali manje sebeyibulala le mali laba badlalela 50 no 40 30 engahlali nesigini ngoyifaka isithi ngemfelinganise ngibone sigini sithwale phezulu esithi besikhala ngapha sishawa ubani thothi ushaya ibombe mali bashaya 50,000 umone kuya ngasithi siyakhala ngapha sishawa ubani sizikhina umuntu esiposa eposa ngaso hayi nje lento nomasipala wazoyingenelela bamzonda nje umshana lo ngoba wakwabaliswa lapha baze bamncisha namashoza abasamni ebabuza ukuthi ningazonikeza mina imali engaka uma nimbadale 10,000 mina ninikeza imali engaka
kwathiwa ngitshantusile abamkhipha naye lestim bamkhipha abona nje bengenamoto nje ngiyasokola nje ongaphathekile kahle ngizofonela abantu yes ezongithatha ngiyojova asenamoto umlenzana neseyifanele kanti uyena obengisiza mangisithi uthambile nifone ethi hey awuphuthume ndoda hayi ngamfuni nje upetrol wakhe engamfuni lutho Iwadle malume kwenzelwa into emhlathuze nasi yanekhona banginika lokhu isithombe sami khona bamnikala lesithombe sakhe kunemali kodwa imali ephumaphi achaza kumalume ngishisento nasi njengoba ngimubi ngisho yona mali ingane zami ingqothule lapha endevini mayilambe lokho kwakuhamba kodwa kudle njengoba ukubona nje mana bavele bakulethe bathumela umuntu wakulethe noma kwenza umcimbi banginika kunomcimbi le stadium babemenzela umcimbi eRichards Bay yes Richards Bay stadium bebani noma ngiyithona behola bacuni nalowo wawukhona nawo kwathi wahleli service provider kuze lutho angazi noma abacula babephofuma lapho bahola nami angazi ngoba nami angithola ngalutho bayihlela yini okwayithola nje mhlambe ukuthi singabantu base South Africa ethi baba 12 namankentshana hey usebenzile na into nje nawe wazi ukuthi cha nakhe engakuthola siyasibona lesi sithombe lesi siphezulu yes lesi siphezulu lokho kuyifokhonyana uyabona ngangibenzele ngomunye egoli ngisuka khona leka wanikeza kuyena 15,000 ngalokho lokho kubhale 12 ikhona ngathola ngakho 14,000 rand ke lokho kwaphela bese kuba semthonjeni emthonjaneni banginika inkomo usaphethe lo yamena lowa safika nenkomo sasisana nkomo enkabe engakanani yena umuntu wakhe uqasha umalume ke loyo emthonjaneni gcina ukuperforma nje ubukunakile noma usixoxe ukuthi eSouth Africa nje makhulunywa ngomaskandi khulunywa ngophosishukela khulunywa ngawe angikwazi ngalokho bakhona abanye obaziyo mhlambe la eSouth Africa insizana nahlangana kwathiwa lezi zaqala umaskandi ngendlela mhlambe abesuthu noma amaXhosa kodwa ngapha kumaZulu ukhona ongaphezulu kwakho nophosishukela ayangamboni akazi umzwe ndawo hayi laba bayibeka amakhosi ke omthandeni bathi sobe ngamakhosi omaskandi angazi kuyiboke futhi abasebenzela ama-1000 lapha basebenzela iy'mali ama-100,000 ukuwasebenza nomfazi omnyama sebenzela naye kodwa singendawoni besiphefuma sihlangana kumashosi ubudlelwane bunjani hayi besihlelana ngoba ngisho iyunifomu beboleka ngimboleka oh yes ningamanxele nobabili isiginci ubani oshaya isiginci kakhulu yena wayeshaya ngendlela yakhe isingakubi nangoma ophela isiginci lezi zihambelana ney'godi ngey'funda ngoba ney'ngoma ayifani nengoma ayifani umuntu udlala ingoma eyihlantshenisiwa ngakubi yes nalowo muntu wenza uciko wangakubi uthuma uciko wangakini yes yeah super mchunu siyahlangana makuperform oh niyahlangana perform siyahlangana ma ushaya lana isiginci ziphi kanti into zakho lokhu nazo lokho mina lokho ngathi inhlonhle lokho ungama lokho qhweba lokho qhweba kusebenzisa yini indaba ungakufaka lokho hayi mina ngihlala ngemizandla kanje yini pho izandla ingabe emnyama lapha engabe lokhu ngoba ushaya isiginci ufuna ngabe izandla phela kuyabonakala ukuthi uyashaya yini cha kanti ngilona sona ngoba ngilona sona
awulwi nazo futhi nalapha ngisikeki la akukho lamasenke la abanesila le angilwe nazo. Uma uzokuthiwa uzofundisa izingane ngoba bengicabanga ukuthi ezinye zezinto abasafuna lo mculo ukuthatha bobeke kwenye level kwelinye izinga yini obungathi uyayidinga ukuze ukwazi ukufundisa nje indawo kuthiwa mhlawumbe uyafunda noma unesikole noma unendawana nje la ufundisela khona? Indawo nginayo indawo yami enkulu ngapha ngemuva. Yes. Afuna bengakhela isiflashana nje lapha. Yes. Esizokwazi ukudetha noma sibe ngaka nje. Oh, La bazohlala khona. yes. Ngithole ama-drum ngoba khona uzofuna ukufunda ama-drum. Khona uzofuna ukudlala i-bass guitar. Ngithola i-bass, ngithola ama-drum, ngithola i-keyboard. Ngibene esigcini sabo-ke ngoba bona bawu-right. Mina ngizomkhombisa ukuthi ubamba kanjani bephethe isigcini sabo sasakwa-right. Mhlawumbe ubambala kanje. La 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 la. Hey, ushama nothi esikoleni wabaleka. Lama nothi wathatha kubathophe kuhambeni kabe yami. manje engathi maqhamuka umuntu ongathi ngempela uzokuthengela lezi zinto uzokwazi ukufundisa. Afundisa abantu mina ngabe ngathi ngizafunani. Ngoba ngizabona nje emehlweni mamba buka njengalapha esakona bona abantu bebabeli kanti yedwa. Africa my continent, Africa my home. Nansi inselelo ekunina iseyithebeni ezinye zezinto ezicelakalayo noma sizibukayo engalekelele ukuthi leli ikhono lelangahambi ngalo asinqabe angahambi nalo. Ukuthi izinto ezizobe ngiperforma ngathi angisaperform mina ngimdala manje. Yes. Ngizofundisa igenge abathanda ukufunda ezela. Indawo yokulala mengwakuthi ngizombhekela nazo izinto ayilala emuntu. Yes. Uthenga isponge sifaka lapha umntwana ephathe imali yamaphepha emapapa. Oh yes. Nakho batshena ukuthi bachazele impela bayabuka bachazele yonke into eyifunayo. Uyabona mangathola nje umuntu ongangizwela engitholele ama-drum, engitholele i-keyboard, engitholele i-bass nama-amp khona lezi zinto. Ilidi-ke angikwazi ukusebenzisa ilidi ngoba ngikwazi ukudlala umqobana. Ngifuna mina bazofunda umaskandi. Lento engikwazi ukuyenza mina. Yes. Hayi lento eculwa ngomdavu uSoprano angikwazi ukwenza lokho. Ngizobe makhombisa kwelese sami isigcini ukuthi kubanjwa kanje mfana. Yes. Kubanjwa kanje mfana, kubanjwa kanje mfana kuphela. Mangathola ama-drum, ngithole i-keyboard, ngithole i-bass, ne-amp yakhona noma ama-amp engaka njengoba ngifuna into ezobe lokhu ithiwa lokuthiwa yehlenyuka into yokufundisa abantu. Yes. Yebo. Umuntu naleyo madlana leyo ukuthi yokuthenga lala engahlelo phela anzukuba nayo imali yokubondla. Nami ngihlula ukuzondla mina ngizoyithatha phe ukondla abantu. Sikwakhoza inkunzi yembongo la ibekwa kubokwa Khoza. Inkunzi yembongo la ibekwa iyathenwa nje. Kunembongolo neyinkunzi iyathenwa. Mhlambe ke Sikwebo mfowethu awubeke nawe okunye mhlambe ukuthi sizophuma ngoba into esithunywe yona la inkosi sengubekile kubantu ukuthi inkosi isithume ukuthi asondele la ngoba iyibonile umonakalo ukuthi khona la uceka khona kodwa yasithi inkosi ngeke ibambe yodwa asibambeni sonke iqhawe lesizwe leli asingalindi futhi ukuthi azadlule emhlabeni bese ke sesiyeza ke manje useyiqhawe lethu sesiyazi umculo wakhe sesiyawucinga ke manje nomculo wakhe sifuna ukudlala usuku lonke
ithe inkosi asibambe yasinika le task nawe ukuthi ke asibambe sishintshe impilo kaMalume mhlambe ungathina awuthi ngunikeze le mic ukuze okay oh yes cha khona umphatho lapha eMatuela eRichards Bay emhlathuze yes Mhlathuze ungisizile umasipala ngihlaselwa ngomthandeni lapha benongiswa umcuno nabase-SAPC wanginikeza inkomo enkulu impela inkomo emali ayi-17,000 wangixhasa impela ubahla abantu babusa wamboza lapho ekwakuphelele khona izinqo wombhulukisi bakugqokisa ibhluku wangigqokisa ibhluku ngoba nganginquni yes ngabonga kakhulu ngiyabonga namanje ukwenishayisa lutho ngoba wathi khona sazongenzela khona ufuna mbongo ngisaphila ngoba ngidumisile le ndawo oh yes yes walwa nabafana sikhona le nto bathi abafana kwashoda ipashethu wabathethisa ukuthi anibuyanga ngana nje into ipashethu iyashoda ukuthi base siyehlenga mlenze ngekwazi ngoba amabhakede abhobokile bebefike lapha kwakuzokwenziwani befika lapha abafana omntandeni ngeke ngikutshele ngoba wayezofuna ukuthi ehamba nongiso besona abase-SABC abafilimayo lapha uthi tuzongibona abafuna ukwazi ukuthi ngiphila kanjani ngabatshente mina analo nje uhlanga mina ekhona lapha ngangicatshe ubaba ngisemncane ngathi abayi kukuthwala ngoba bafaka kangaka nje bathwala ngimbona ukuthi angenqondo ukuthi ufuna ngimbeke inkosi yomaskandi athi hayi mina uma ngathiwa ngibeke inkosi yomaskandi ngabe kusho nomuntu ekhala umfana mina lokho evele nje ovele emfakwana oyikhaliselayo hayi sisipikile ukhala qoqo ukushaya omunye umuntu yena qoqo sipikile beyokhetha hayi ngathi ungilanda ngiyokubeka mfana ngoba vele usuyibekile ngiyoqothela ukuthi uma ngifika lapha nokhosini belalela impela bese ngisho ngithi mina hhayi-ke sengayithula inkosi yomaskandi kuthiwa yebo ukuthi bekushiwo mina nomuntu ekhaya ebe njayi phela awuchazele umuntu uthi hey isipikile kushaya omunye umuntu khala isipikile awusuzona esipikile okhethe usokhala qo singavuli ungena okhetheni isipikile singakafuni eplangweni usonjuka apha lapha phasi kwanosenga ukuthi khona umsoshayelo wangokhela usokhala sipikile-ke leso abe ungena kusini okhetheni kusho ukuthi umuntu oshayelwe isigince isipikile angakayishayelela uyashayelwa isipikile anti isipikile usibeka kanjena okhetheni ngesando okungena bazonjaya nkosi yami soqasho hey ngeke usaqashwa baba phela basangiqasha ngisenendaba uma phela bangiqasha lokhu ngagcina ukudlala nje ngithathwe uyumdlalo losigwebo naye engifaka ngenkani bengangifuni ukuthi usemdala lo baba kanti umuntu omdala kahle limadoda ngoba nami ngihlanje ngabo bathi ngizodlala ima sengikhohlwe nje ngomasipala bengasanikeze nje nalo 10 rand wawulelwa ingane yami 20 rand lo 10,000 lo abasangazi bahambe bebutha yonke ngengele engasilutho ibhikile isho lesezibulani lapha lo semhlola ibhikile abusungathatha kunezi usigwebo naye-ke ekhuluma nazobe mbheka angithi uyakwazi wona ukudlala lo mshini ola cha ngifuna mina ingoma ozoyishaya nje awuzucula phela uzoshaya nje ingoma kahle hayi ukuthi uzucula kodwa uzoyilinganisa uthi eyami le ntombi
beka Skwebo inkosi isikhombile nawe sithunyiwe namhlanje umalume simfica kahle right namhlanje siyakwazi ukukhuluma naye nayo sosale ejabulisa mase sihambile yes indoda ithanda ukujabula la yes cha no baba ngingacela nje ukubonga isikhathi sakho njengoba baba esimbonayo usebenzayo endaweni eziningi ubusy futhi ukuthi ungenelele odabeni kamalume kuningi nje okwenzakalayo ungekho right ngomalume kodwa ke nginalo ithemba ukuthi ngoba sekufike wena khona okuzokwenzeka bakhuluma ke abantu abaningi into eziningi ngomalume kunabantu abathi umalume usashona abavele bemangala mangifika naye kodwa ke nje ngicela namhlanje kuzovela obala ukuthi usuke evalele lapha asuke evalelwe khona bese ngiphinde ngibonga lapha emhlathuze ngajabula kakhulu nje mangifica kunobaba umhlongo lapho city manager ukuthi kunomuntu okwazi ukuthanda umuntu ngale ndlela futhi oyiqhenyayo ngegugu lakubo wajabula impela ebona ngifika nomalume ukuthi kanti lo muntu usekhona manje lo muntu akanakiwe ngani yabona nje siyabadinga abantu abanjengalabana bese futhi ngifisa nangelinye ilanga ukuthi ngathi nomasipala wethu lo umthonjana esingaphansi kwawo ngelinye ilanga ungaba nawo amandla abaculi ngoba amandla bawathola amandla kodwa ngathi bawathola kakhulu uma bezokhankasa beqasha amatende beqasha ama-BnB bolala khona bejabulise bese begcine bengena nasemalini yamaciko ngoba awukho umasipala ongenayo imali yamaciko so ke ngiyafisa into enjengaleyo ukuthi ingathi bengake beyinake ngelinye ilanga mina-ke vele abasangiqashi abanye bangibiza nge-MK abanye bangibiza nge-ANC abanye bangibiza ngenkatha banayo yonke indlela okungiveka uma unomcimbi nje ngenkatha kuthiwa hayi lona use-ANC uma uno-ANC kuthiwa hayi lona uyi-MK ayikho indlela abangangivimbi ngayo yini abantu iqiniso abasalifuni abasalijwayele abantu uma ukhuluma iqiniso bazi ukuthi uyaphoxa ngoba sebekhuliswa kakhulu ngamanga so ke siyafisa noma ukhona okuvelayo ke besikhumbule sikhona sengenze ngathatha isinqumo sokuyeka umculo nje ngamtshela manje ukuthi ngicanga ukuyeka ngoba akusizi ukuthi ngenza into engibonayo ukuthi umuntu wakithi ophambili nokumele ngabe uyahlonishwa akanakwa kusho ukuthi nami ngigijimela ukuthi ngicule iminyaka bese ngiphinde ngiyithola nginganakwa futhi lapha ekhaya khona umalume owafundisa ubhuti washe elimhlophe isiginci khona umalume Mthwalofu khona washe elimhlophe khona uSigwebo sibaningi siyacula lana nje ubuka uyabo yabo nje mangakutshela ukuthi mina lokhu ngaqala ukucula aze ngimbone ubhuti washe performa la ngakithi komasipala bala ngakithi akaze hayi ukuthi uyanqaba abantu bakholelwa ekutheni umuntu bafuna ukufika ngoba engasekho noma enenkinga futhi uma enenkinga ephila bafuna ukuyishutha beyiveze ukuze bezotrenda ngoba into ehamba phambili ukutrenda manje bese ngiphinde ngibonga nje ke nakule nsizwa okuthiwa umhlaka 1 umfowami Ngomezulu lapha ku TikTok yes engizwe ikhuluma kahle ngomalume iveza ukuthi iyafisa ukumbona esizakala yes siyabadinga abantu abanjengalabana ko TikTok bengaqhamuki sebezothuka abantu kuphela noma bezogxeka ingoma zabaculi ngoba ukuba umculi kujulile ngoba ukucabanga nje ingoma ezojabulisa abantu kuyinto ejule kakhulu yes kuyinto ejule kakhulu chabo cishe ukhuluma kuyasala lapha nokuguga kuzinto kuzibeka amandla lapha mfokamthweni la inkosi yami lengiphethe ngiyiphoyisa mina ngabekwa ubaba wayo inkosi yambeka iphoyisa ngiyiphoyisa lenkosi nayo inkosi kade ngibizile izomonga ingcoba nayo ingiphazona ibusiso yanginikeza inkomo yes ithi umsiso lo isemkhulu yes ngithi ukhuluma kuyasala lapha cishe ngayilibala into enkulu kangaka siyabonga khona yanginika futhi lenkomo ngayithwala ngesanalwa ngasekelwa makhelwane yes kwakuhle kanjani ngiyabonga lapha enkosini yami Ndabezitha siyabonga Africa my continent umsebenzi wesizwe sizoqhubeka njengoba sijutshiwe siyabonga kakhulu I thank you la ngiyabanjwa mbanje inkunzi umfana khona umfana ngangimlandela ebhenki kanti lo mfana uhamba negebengu kushuthi wayethishiwe nje thishwe ngabanye abaculi ngibona mina laphana useyangena sengiyamlandela esefika lapha kufanele efake isheke efike bese thena ayikhona into angayigcwalisanga kahle
uzobe ngena emva kwami kanti ufuna ukubona mina ukuthi ngipha malini la okay angisazi noma ngangikhipha sazi noma kwakuyi-15 noma kwakuyi-16 nayilapho nje hhayi ebese ngilandela ngemuva ngithole le mali beyibale beyithatha ifake esikhwameni ifake emaphaketheni bese ngiphuma ebesesa esengehlule ukuthi khona into engalunganga uyishiye emotini kanti useyobheka mina ukuthi ngihamba ngayiphi imoto ngiyibona le moto lokhu ngilandela ayingi-overtake hhayi uma ngihamba kancane uyehlisa naye hhayi sithi mase sofika mase sesiphumile nje edrobheni sesofika ngasebhara hhayi ingi-overtake inqume kabili emgwaqeni ngiyime behle bengikhona ufuna le mali hhayi ngithi imali ayikho uqale umesa fake uze ugcine insini la ekhaya ethi sifuna imali wena sengiyambona lo ongehlulisile nawuseke uthi hawu ikhona imali anti imali sengiyikhiphile emabhaketheni ngayifaka phansi kwamathala emotweni ngayifaka phansi kwamathala embeke kuyinyawo ephinde lona ufake ngakumesa kuye kufika ensinini ephinde ethoza bafuna le mali awungagcina sengiyikhomba ungayikhombi ashaya lona ngenhlamba fake la ingene la iphumela hawu hhayi abona ukuthi hayi khona angiyikhombe le mali manje athi hayi nansi ngithatha imali bengehlisele phansi nemoto yami bethatha imoto sale mina ngiyaqhwisha phansi ngathathwa ngatholwa yilowo muntu angazi nokuthi kwasekunkathini ngoba ngaphaphama ngaphanhlanziwa amakhaza sengikhohlola athi sebengifake emakhazeni lapha wathathwa wayesesibhedlela ngitholwa ngomunye umuntu endleleni yes ukuthoka esibhedlela uphuthumisa esibhedlela esibhedlela bakubona ukuthi usushonile futhi babona ukuthi ngishonile kanti ngiqulele bavele bangifaka kwayisi hawu lapha mina sengivuswa amakhaza manje mangithi akuye kuphakameka kutsheka ngiqinile manje manje lo muntu osebenzayo efike ezovula lapha ebona hawu uzemba ngolo kwenzenjani ukhuluma nobani angiswa imhlathi iqinile hawu angikhiphe ngenzela itiye kuthathela ingubo bese ingubo amashiti abantu angembese saxoshwa la ekuseni ixoshelwani manje uxoshwa yena ngithi mina akangikhombisa phela eyongigibeza kuhambeka imsipho iqinile ehambe ngijekileke lo muntu ndoda oba ngihamba kanje sesigibeleke iteksi emrafu yena manje bamxoshelani yena bamxoshelana ngambona esefika emini nje wathi hayi bamxoshela uphelele umsebenzi ngaya kumlungu wami u-18 yes ngacela i-10,000 wanginikeza lo mlungu i-advance ngamnikeza lo baba le mali athi yinayo imali uphelele umsebenzi wathi lo muntu imali engaka ngathi ayibamba ngabe yami hawu cishe uphelele umsebenzi ngenxa yami hawu ngokuthi ukhiphile lapha bathi kufanele niqedele sehambisa imali bakhuluma ngezwe uhambisa imali ye-ice uhambisa imali yebhokisi anti uyakhokhelwa u-ice lo uphuma emakhaze ku-ICU emakhazeni kufanele ubhadale imali isidumba siphumbela siphuma ngebhokisi xoshe yonke le mali hawu umphelela kanjalo umsebenzi lo mfo uyamazi wena uyamazi usekhona emhlabeni uma angimazi noma wasemsinga angangimazi kodwa uyalazi igama lakhe igama usakhumbula angisalikhumbuli angamazi futhi nampela ngamazi nje ngimgcina sengimbona ngizomnika le mali ngoba ngathi akafika ngisawucela imali kubelungu wafika-ke hamba nenye insizwa ngangamejwayele uyena ukwazi ngoba phela umculi ukushuthi yena banokungibona la emakhasetini yes kuthiwa kaniqedelanga ngani phela into ayixoshela ngoba batshelwa
ukuthi batshela ukuthi umuntu emayiphaphamesela thatha lesanda kwizo lesi sesishayile inkethe ne ipikile irapha uthi mayikubotoza lapho ungabonakali Oh, irapper hema lesamathaji. Lesamathaji. Ngiyibona irapper hema. lena nto mayikubotoza ngabe ungafika ekhaya usunengozi Manje mawusuthi ushuthi umyalezo ufikile la ekhaya ke. angasi ukuthi bazebeswe ngoba phela ngoba namafoni ayingakandi Yes. hey Usuka straight kuze la ekhaya ke. sala ekhaya bona babona ngasi kwangcwatshwa lapha babona ambulance esekhansela bathi nasi moto nthola abantu bangakanani egcekeni Kuzwe emncabeni wakho. ngakhuza ngababasa cha kuzongcwatshwa ngakusasa mangisi Oh, wena uzongcwaba. no Oh. namhlanje kuzofika isidumbela silala ngithola labantu abangaka la ekhaya laba basebenza ukwenza imicimbi ngazi mina ngingatheli labantu abangaka la ekhaya How? kuyasho ngamabhodo amasalati lapha nakuphela kodwa ngisole manje ongena kulelisa ngencane la ngenhla lele moto mbona abantu babaleka babondile ababalekeli nje baphuma babheka bengakabi bashona lehlathi indaba babalekelani kanti kuthiwa umuncu sport ukuthi bambona ngephatheni lesikhwanyana nje ngoma-ke engathi ukuyiyeka nabo ndizongixoshela abalandeli kanti iyadlisa impela Kanti kade wayiqopha le ngoma? kade ngayixopha ngiyeke ukuyifaka emshinini ngike ngayifaka besenza nayi-DVD kade How? manje Nami ngiyazi nje ike iphakeme kakhulu. Kanti kade wayibhala le ngoma. njalo Oyishaya le ngoma umncwabo ohlehlile. Hawu. Mina ngithi ingoma yabona angithi uMaskandi nina nibukile izinto emzini yabantu. cha mina kwakwenzeka kimi-ke impela afica begcwele umusi la ekhaya ngingazi ngiyakhula kangisindi kodwa futhi angifi mina ngiyakhula kangisindi futhi kodwa ngifi sebeyosala behla masalata sebeyosala behla petrol Umlando la ekhaya ngendlela eminingi ngakhona yazi ukuthi umuntu mina ngikwazi ukuhlabelela ngahlabelela phansi angikwazi sidala Oh. Uculela phezulu kuphela. ngiyamemeza ngoba ungathi ngiyaqina nje ngehlelo ukuthi ngikhula kazi funa ngimemeze bethi ngiyakhula kansindi kodwa futhi angisafi awayosala behla masalatha umncwabo hlehle Amakhosikazi wakho wafica lapha afaka amatshali. bahleli phansi
ngokufaka maternity le ndoda. Umdala ngehlo omncane ngesazi bahleli lapha endlini. Nkosi yami. Angakabi nabo round lapha kuseyilesi first. Yes. Futhi bahlele egameleni lanomama omdala. Kuhleli nabazoba singatha bahlela usimama esikwelindlu lapha. Abafelwa abantu bebancane kangaka. Awungangena ngakhahlela abantu nenhlolelana. Bephuma belanyana nabo bebaleka. Hey kuyahlekwa noma kufiwe. Kuyahlekwa noma kufiwe. Lo awusashongo 12 namankentshana. Amankentshana obani? Lifika kanjani lo gama? Ngaliqamba nje ngisekhole ngazi ukuthi ngizothini. Ebulami ngoba ngake ngibe u12 nje ngingedwa. Kodwa ngiqambe igroup yabahlali bazombheka ngathi amankentshana.